Ngiyakuzona wese. Pepe ngiyabona ngisathe ngethanda. Kunjani? Ukuphi? All right. Yabo wena bheki mfethu ngeke ukhona into engiyibona izolo ebusuku. Ngithe manje ngithi ngiqhamuka ngaseyitolo hawu nangu sister wakho sister lakho ngala. Hawu lihamba nomunye umjida mfethu kukhululekiwe kumnandi estradini. Hayi namleni ngiyabheda wena manga lo washo man. Asiphuza ukubhija man umhambile nonkulunkulu udodi manje. Sisi. Dlale mfethu bheki. Nanini ngithi ngiyocama ezintathu manje ngiyabheka hayi uye ngempela bamkhaphile. Kanjani bamkhapha kanjani ukhona? Namanga lawasho amampunga siswami mina yedwa lo uyajola umbone nomuntu estradini hayi msanga into eshoyo into engekho lento eshoyo hayi yazini na bheki mfethu ngoba manje ngathi uyangiphikisa omedana umkade sibone ukuthi ngeke yini uzoyitholele wena Boy. Mphuthu toilet. Awufo indatha. Ngikhisha isisu. Suyiphethe la. Suyintombi na suyazenzela. Suyiphethe. Ngiyethwa ngoba kujona abantu usandela ngastradini la uphuma ebusuku hamba usubhoya ibhloko manje usiyazenzela ekhaya. Suyintombi manje wena. Sumama la ekhaya. Bayithatha idross. Suqoqa ibhloko manje uqoqa anda wena. Kungiqinisa kuse ngisaza ngebhandi leli. Ngiyaqinisa. Ile nto yenzayo. Yamphoqa uma nabantu yenzayo. Hamba ujaphela estradini manje. Sumama la ekhaya. Bayithatha idross. Suqoqa ibhloko manje uqoqa anda wena. Kungiqinisa kuse ngisaza ngebhandi. Siyazenzela ekhaya. Sumama la ekhaya manje ngaphuma sokuhlala. And I don't know why. And I don't know why. Sanibonani babukeli, igama lami kuyiBanathi Ngamlambo. Bengidlala i-character kaSlee. Ngizondlulisa umlayezo kuyintsha namhlanje ukuthi iphathe kahle. Njengoba beshilo kusisi Banathi la ukuthi ngicela amantombazane nentsha namhlanje iphathe kahle ingaphoqa abazali. Ifocus nje esikoleni engindaba zokumitha, stop teenage pregnancy. Igama lami uWest bafowethu nganhlangothi sibongo itho general. Bafowethu
igama lami lithabe isandla ngokuthi bengidlala i-character kaMlindus. Usjeka.